Shutho babili sitshontshe imali. Ngitshontshe imali. Yes, ngitshontshe imali. Ngitshontshelani imali? Umuntu wayekade exakekile. Ngizwa. Umuntu wayekade exakekile. Kodwa-ke manje into engiphatha kabi ukuthi sayithatha sobawu-2 imali, sathatha 10,000. So mina ngoba kwenzakalani ngalokho? So mina ngithi umphathi wami uyangazi ngoba yimina engafika kuqala umuntu angithembayo. So mina ngihamba kuqala ngaye enyangeni ngayoyigeza mina ngoba bayiseshilo ukuthi umuntu oyithathile imali yakhe uzobonakala ngombala. So ngangakwazi ukutshela umngani wami naye ukuthi akahambe. So njengoba umngani wami ngazi uyasaka nekhanda egula nje kanje ingoba sobawu-2 tshontsha imali. Sanibingelela ababukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu sesikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje bashaya udadewethu osunemfihlo afisa ukuyidalula. Sabo njani? Ngiyaphila sisenjani? Ngiyaphila. Ngicobile ngale babukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiqhamuka endaweni yaseNtuzuma. Niyazi ababukeli. Shithi imfihlo inkulu kakhulu. Ngithi akanibingeleli visana ukuthi uqhamukaphi. Cela ubabingelele mase uyasho ukuthi uqhamuka kuphi. Ngiyabingelela ababukeli beBlack Life. Mina ngiqhamuka eNtuzuma. Qhamuka eNtuzuma. Ubekwa yini isihlalweni sobukhosi? Uyiqale ekuqaleni nje yilo imfihlo ngoba phela la sikhipha imfihlo. Nginenkinga la sisi wami. Bekade ngisebenza. Sebenzela elinye isilumani nomngani wami. Okay. Sesebenze isikhathi nje eside la na 5 years. Kodwa waqala waqasha mina cause ubeyazi mina. So wathi ucela ngimfunele intombazane ezothembakala njengami cause bese ngisebenza isikhathi eside khona. Okay. Ngithatha ke umngani wami sihambe semsebenzini. Ayisasebenza nje futhi kahle. Umphathi wethu nje futhi was-understanda kahle, wamjwayela nje kalula futhi nomngani wami. So mina ngithe manje ngisasebenza ngilokho ngibona umlungu wami imali yakhe mangabe ibeka belokho ngimbona futhi mina bengithembileyo ukuthi mangabe kade eyenza ubefika ngitshela ukuthi kanje and then mase ngitshela umngani wami. So senomngani kanti uyayibona nomngani lento le njalo mangabe ngibizile umlungu wami engitshela nje into ngiyamtshela ukuthi mngani wami ayikwenzeka kanje. So ngelinye ilanga nomngani wami sathi ayingeke abantu yovula lapha futhi ngibonile kazi ukuthi akakhiyanga isafe ukhohliwe. Ngathi mengivula ngoba kwaqala uhamba mina kuqala. Ngathi mengivula bethi ngayibona imali iningi ngempela iningi impela iningi. Ngaqala ngathi hayi osengicabanga ngithathele ngedwa. Kodwa futhi manje mengithathela ngedwa ngizogaxela cause lo munye sefakayazi yaziwa yimina cause ngimsebenzi omdala. Ngimbiza umngani wami ngithi wemngeke sekanje ngibone isafe and umphathi wami akavalanga ukhohliwe. So bengicabanga ukuthi sithathele into encane. Hayi sihambe ke nomngani. Into encane into enganani? Ayisasebenza ngithemba ngithatha no 10,000 endlela ngixakeke ngangifuna ngempela imali. Okay. Athi umngane namba usatha lo yithathayo athi la noma u5 ke time ke avele sithathe nje imali efana soba isefe yamlungu wami yamphathi wami inkulu ngeke wengeke nje azabone ngokucabanga kwami. Okay ke sinomke sithathe futhi le mali sithathe 10 soba u2 10,000. So into ngifuna uzoconfessa manje ukuthi umphathi wami wahamba wokwenza izinto. So wase wagulisa umngani wami mina ngakwazi ukuthi base ngithathele lo mali kuyona lo mali ngahamba ngaye enyangeni ngiyoyiqinisa ukuthi if enza something ingabuyeli kumina. So wena wawu aware ukuthi ke na umphathi khonta yenzayo? Ngabona nawe uyabaza baphasi ukuthi uyawazi amaSulumane. Hayi ungangifaki lapho usufuna ukuconfessisa mina. Nawusho ukuthi uyabazi makubantshintshile into yabo siba abantu abanjani. Okay. So mina ke abantu abanjani? Like phela mawuthathile into yabo akupheli kanjalo akupheli kanjalo abadedeli. Yes akuvele kube yes bazofuna nje ukuthi kwenzakale kanje. So wena wawazi ukuthi ke umphathi khonta azoyenza or ayenza? Yes because mina wangibiza umphathi wangibuza njengomsebenzi wakhe amthembile omdala. So ngaleso sikhathi ke engibiza mina ngafika engqondweni yami ukuthi hayi angihambe ngenyangeni kuqala yabo ngiqinise ukuthi mangabe enza into ingabuyeli kumina. Pho umngane usamtshela ngani ukuthi mngane ade ngibizile ku-Enobino siyiqinisa namqinisa? Ngasaba ukumtshela. That's why manje ngizoconfessa. Manje kwenzakalani kumngane wakho? Akasekho right nje uyagula ngekhanda.
Wenzani? Uyagula nje. Wenzani ungazi ukuthi ke uyagula ekhanda yini into azenzayo? Ukhuluma yedwa, ubuye ahambe nqunu, kodwa futhi kubuye kuphele futhi. Kodwa futhi kubuye kumvuke, akhuluma izinto ezingekho. So manje ngiyabona phela ukuthi umngani wami lo. Emsebenzini wavesana wayeka? Wavele wayeka mina ngisasebenza. And then umlungu wathini ebona ukuthi hawu umngani wakho lo umlethile uphi? Washo phela ukuthi kuzobonakala ngombala kokuthi ke akaze yena azambone. Akazi. Namfuthi ke ngize ngimtshele ukuthi kwenzeke kanje kanje kanje. Sure. Okay, so manje why ufuna ukuconfess? Angifuna ukutshela usisi wakhe ukuthi kwenzeke kanje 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 ngoba manje iyangidla ngaphakazi lento lo muntu umngani wami kade kwi-best friend yami. Best friend? Yes, kade How many years? Sikhule nje naye from e-primary. Saye emabangeni aphezulu nje. Ngoba senilandana nasemsebenzini. Njoba ke umlungu njoba yethe ufuna umuntu kanje kanje ngacabanga naqala. But mina eyami ebhlungu ukuthi kena kodwa mngana usamthathe ngani uhambe niyoyiqinisa noba u2. Cha nami ngeke ngize ngikwazi because mina ngangazi ukuthi umphathi wami into azoyenza vele uzomhlanyisa ngoba vele into abajwayele ukuyenza yes makabusa into yabo. But seniyitshontshile imali already. Yini lo usabayo ukuthi ke na mngana sihambe siyoyiqinisa? No, ukuthi phela umphathi wami ngiyamazi. Wangitshela futhi ukuthi umuntu othathile imali yakhe uzobonakala ngombala. Mekuthi akumina noma mhlawumbe usakhona umuntu ongenile. Kuzobonakala ngombala because so wena uyangithemba mina umlungu. Oh, so wawuyivikela wena? Ngiyivikele ingakho ngahamba kuqala ngasaba ukumtshela mina ukuthi umngane akahambi kodwa nami ngake ngize ngikwazi ukuthi ngihlanye. So wena usasebenza namanje? Yes, ngisasebenza mina. Ungase kube khona ozakwena abayizwa le ndaba? Ayi angazi sisi kodwa ngilindele noma yini. Ulindele noma yini? Noma yini nje kodwa is it possible ukuthi uyasaba ukuthi umngane wakho angakukhipha nawe ngoba phela uthe uyagula ngilo ngekhanda? Yazi bese kuyenza uzongikhipha futhi indlela engibuka ngayo ngoba kuyenzeka athi mina ngizocula phela sasizoba u2 wena right because ugula kwakhe kuyamvuka on and off. Yes kuyamvuka nje kodwa akakhohliwe ukuthi mina naye senzane eguleni kwakhe. So uyayakutshela ukuthi uzocula? Yes ukangitshela ukuthi uzocula. So manje usaba ukuthi uzocula? Yes ngisaba ukuthi uzocula mina ke umphathi wami njengomsebenzi wakho omdala mocabanga mina uzongenzani ngeke aze ngibulale mocabanga. But tell me something ngoba uthi ke na uthi uzocula uyacabanga ukuthi mhlawumbe iSulumane lamenza lento? Angeke ngize ngibe nayo show sis kodwa angazi ngiyachaza kanjani lento le ngeke mfethu angazi kodwa nje ngiyacabanga ukuthi uyazi sikwenzakalani noma phela yena kube kumvuke noma kulo kungamvuki kodwa uyazi ukuthi mina naye siyenzani because uke ngitshele mina bongipretend ngazi ukuthi uyamangala uyazi le ndaba. Ngiyazi le ndaba. So manje ngoba uthi siconfessa kudadewabo and seniba bangani sisuele primary school fana ukuthi usisweni usisi wakho omncane noma usisi wakho omdala lo somtshela? Usisi wakho omdala. Usisi wakho omdala so unithathisa njengeyingane. So manje ke I'm sure akazi ukuthi nantshontsha imali. Yes akekho vele umuntu owaziyo. So mase umtshela lolu daba ucaba usuzothatha kanjani? Angazi sisi kodwa ngilendele noma yini. Usuyinikele ne? Nginikele bese ngikhathele. Ngiyakubona. Ngikhathele nano. Manje yini unembeza akulaleki? Unembeza mfethu akulaleki. Akulaleki nje yabuya lo muntu usumngani nami nje kanje ukube mhlawumbe nami ngamtshela ukuthi ngike sendaweni. I think iphutha laba lapho. Kwaba laba lapho iphutha. So nantshontsha malini nantshontsha wona u1010 lo? Ngathatha u10000 naye wathatha wakhe u10000. Wayenzani leyo mali? Ngathengela ingane zami and kwakukhazi lezo zo December lezi ngingekho right. Ngathengela ingane zami stationery ngathenga impahla zaKhisimusi nje ngathenga nami igrocery ekhaya. Oh so wawusizela ukuthi wenzele nasekhaya. No simthinta udadewabo simazise ngalolu daba uyazi ukuthi nefamily izoba involved angithi? Yes ngiyazi. So konke lokho ready. Ngilindele noma yini nje ngiready kodwa nje iyangibulala lemfihlo bese ngifuna ukuyikhuluma. Hayi simthinta babukele emakhaya udadewabo simazise ngalolu daba sizwe ukuthi yena uzothini. Simthinta. Yebo sawubona. Sawubona njani? Phila wona? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV kuhlelo ithi sikhipha izimfihlo singawazi ukukhuluma? Angiyezwa. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Hello? Hello? Hello. Uyangizwa?
Okay, mhlambe la ekhona akukhali kahle. Xa siphinde simfonele futhi. Kusawon, Hi sisi unjani? ngiyaphila wena? Ngiyaphila, usuyangizwa manje? Sengiyakuzwa. Okay. Bengithi ukhuluma noLungsta la waka Black Life TV. Kuhle ukuthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo singakwazi. Okay. Ngicela ungilalelele. Unjani sis? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Eh. Kunemfihlo sisi la benginayo iyangikhathaza manje sengifuna ukuyikhuluma nawe nje kusisi omdala nje. Yini? Angithi uyakhumbula kade sisebenza nomngani wami. Besisebenza mesebenza emsebenzini shuthu babili sitshontshe imali. Ngithatha imali. Yes, antshontshe imali. Ngithathelani imali? Umuntu wayekade exakekile. Ngizwa. Umuntu wayekade exakekile. Kodwa ke manje into engiphatha kabi ukuthi sayithatha soba u2 imali, sathatha 10,000. So mina ngoba Kwenzakala ngalo. so mina ngithi umphathi wami uyangazi ngoba yimina engafika kuqala umuntu angithembayo. So mina ngihamba kuqala ngaye enyangeni ngayoyigeza mina ngoba bayiseshilo ukuthi umuntu oyithathile imali yakhe uzobonakala ngombala. So ngangakwazi ukutshela umngani wami naye ukuthi akahambe. So njengoba umngani wami engazi uyasaka nekhanda egula nje kanje ingoba soba uthutha ntshontsha imali. Unesibindi yazi. Ngizongitshela lento engitshela yona. Ingakho ngizokutshela ngoba iyangikhathaza. Uyanyanyisa. Iyakhathaza manje uqale nayo ekhathazanga. Angithi ngakho sengikhuluma manje. Qala niyenza ayikhathazanga. Manje ngoba sekuzindise ekhathaza. Ngingenza noma yini sisi ukuthi umngane wami abe right. Cause ngiyambona first ukuthi manje ngiyasaba nanokuthi uzosho ukuthi imali ngiyakuzwa ukuthi wayaqala enyangeni. Wathi mawuyaqala enyangeni wamshiya yena. Nibe nintshontshe nobabili ngoba phela namasela noba ukushiya. Walishiya elinye wahamba wena sicela elihle kakhulu wayenyangeni walishiya leli wathi mawushiya waluthi kushelana engasaba ukumtshela ngoba ngangazi umlungu wami into azoyenza mhlawumbe aluzoqanisa noma mhlawumbe khonta azoyenza manje nami ngacabangela mina kuqala because ngangisaba ukumtshela. Futhi vele wena kwakumthotho kwakho la ekhaya uthi mfane uyomfaka emsebenzini futhi wawuvele nezosisi. Cha sisa akukho njalo uyazi ukuthi sifunde sonke ngisho e-high school besisonke ngathi mangabe ethi umlungu ngitshela yona yona engekho nje lento ngitshela yona. Kodwa ke ngiyaxolisa. Ngisasenze njani? Ngiyaxolisa ingakho nje kade njengoba ngiconfess ngifuna sikhulume le ndaba. Sihambe somlapha sine singazange ukuthi manje naye njani. Ngiyenza noma yini ngingamkhokhela ngisho ukumkhokhela ukuze abe right. Yabona nje ngoba umsuku lwayo yonke le nto le manje singeke wena libele umngane wakho lenza isiclean yamprepare ngoba umngane wakho ubungeke uzuvuma ukuthi kuze kube nje uzothi mangabe uhambe enyangeni uqala umthathu la uhabani ke bahambe nimngane ngoba sesebile sobabili ngizongitshela manje ngithangenze njani sangithini. Cha ngifuna sikhulume ukusenze njani mhlawumbe simtholele umuntu ozomsiza ngizokhokha mina. Uzokhokha wena? Yebo ngizoyikhipha imali. Ngithathela umyisa enyangeni yakho lo waya kuyona. Ingakho mhlawumbe nje ukuthi wahamba wayenyangeni mhlawumbe wena wamenza nje. Hayi akumina sisi akumina. Yazi phela wena ukwazi ukuthi uyenyangeni umshiyo uza kwendemuva. Emva kwalokho wena ufuna ukuzongitshela mina lento ngitshela ukasengijabulisa ngengane yami iyangijabulisa nje lento ngitshela yona. Cha ikujabulisa ingakho ngikutshela ngoba ngifuna ukulungisa iphutha lami. Indaba uzakabheke ukuthi yini ukungizanga la ekhaya ngizitshele uzongitshela leyo. Ngisabile sisi wami ngiyasaba lena manje kodwa kuyaphoxa ke ukuthi sibonane. Fanele indlela ekhaya uyabona ukuthi uthi lo ayabheke TV befawutshele bona ke ngoba kufithi phela nemhlangene nabo.
Cha ungabafaki bona abazi lutho mina into engiyifunayo ngifuna ukuthi umthathe umthoze enyangeni. awunankinga nalokho wafuna ukulungisa iphutha lami. Lokho ngizotshela abantu abadala. Alright. Ngoba ngamazinyo malume usasipetshula. Ngicela Ngicela malume. Ayasijwayela phela wena. Uyasijwayela ngifunda lento yenzile. Ngiyaxolisa sisi wami ngiyaxolisa futhi kakhulu. Hayi uyasijwayela ungasafika leya ma uJason phezulu ngiyazi ukuthi webisi emva kwalokho bayibuyisa ihlanje. Buka nje ngizobona ukuthi neminyala kanjani yena isaqhubeka isasebenza yena akasasebenzi useyahlala yajabula kumnandi ngiyahlala kuphosphate. Cha sisi akukho mnandi kodwa ngifuna ukulungisa iphutha lami. Usakhona? Hello. Kathakasekho. Ngathakaza. Uzizwa unjani ke? Wona ukhona umthwalo osukwile emahlombe ukuthi engikwazile uyiconfessa into. Kodwa manje sengisaba ukusho ukuthi njengoba usubalume nje wasiputula ihlamba kodwa nje ngiyasaba nokuthi kodwa sengilindele noma yensisi. But ke na at least manje sizoba khona iway forward. Ngiyokusambona ehamba egula ngekhanda enza yonke lento lena. Yeah singajabula kakhulu nje ngimhambise ngimlungise because sengenze ne research ngathola la ngizomhambisa khona and I'm willing ukuthi ngikhokhe noma imali nefunakalayo. So ikhona inyanga usuyitholile? Yes. Ithe izokwazi ukumlapha? Yes ithe izokwazi ukumlapha. Okay so manje ke uzokwazi emsebenzini wathi indaba engazange? Ngamtshela nje ukuthi umphathi wami ngamtshela ukuthi akasakwazi ukubuyela emsebenzini because akekho right ngavela ngathi nje umuntu ogulayo ubekade egula ngavele ngangafuna ukukhuluma into eningi umphathi wami. So ngenze ukuthi umphathi uyasola? Kungenzeka ukuthi uyasola noma mina engakaza ngibuzele ukuthi cause mina ungithembile. Cause wena ukuthembile? Yes ungithembile. Yabo leli ikhadi lokuthembeka. Phela mase uhlale kakhulu nabantu usewazi yonke into iminyango ngala nangala ungena yonke indawo uthembekile nje mina. Hayi base sibonga ukuthi kena usisi wakho umngani wakho usezoqala ukuthi kena nathola usizo akwazi ukuthi aphile naye normal life. So are you willing umcathulisa phela back to impilo ukuthi kena aqhubeke futhi aqhubekele la phambili? Yeah I'm willing ukuthi ngimcathulise kodwa ngiyasaba nje ukuthi ngasekhaya kuzokwenzakalani bazongibuka njengomuntu kanjani because vele umndeni ngeke uzifihle lento njengoba bethi uzokubuza umalume angibizele umndeni obvious phela kuzoba kanjani. But isigwebo kumele usimeleke leso. Yes isigwebo kumele ngisimele nami ngase angisekho safe futhi ngiyasaba. But asibonga ukuthi ke nakashonanga okwenzeka okwesi emsaza ngasize ukwenza kanje engakangaza ashona because mase ngimbone sehamba ngqono ilanga lishisa ngiphatheka kabi that's why ngifuna ukulungisa kahle. Mawumbuza hamba ngqono kumbuza usihambelani ngqono? Ngiphendula nje into uthini? Uthi hayi kashisa mhlawumbe uthi sikanethe uthi hamba ngqonweni. So ngenza sure mabe ngimbona mhlawumbe ngabe uthi angile emsebenzini ngiyambona ngimthathe mhlawumbe ngimgqokise noma yini ngabe ngimgqokise nje. Umfihla ihlazo. Umfihla ihlazo. Hayi. Niyizela ke babukele emakhaya ukuthi ke na uthe udadwabo akeze bayikhulumele ludaba bazama ukulungisa umntwana lo wonakele ukuthi ke na eyakhe na ingqondo iphindele ezimeni akwazi ukuqhubeka ngempilo. Bakithi kubalekile ukuthi ke nasingenza izinto eziphuma eceleni ngoba ke nasogcina sesilimaza nabantu esibathandayo. Ungakhohlwa ke lapho ke na uEasyBet ipromotion ithi Black 50 icode leyo uyibhale ngama capital letters zama nawe yakhe inhlanhla mhlambe uzoye ukuthi ke na uphume ezifihlweni. Siyabonga kakhulu. It's the Black Life TV.